Sathanda ukubingelela abalandeli bechannel sesichazana ngokuphika ngohlelo wesibonga ngotho-ke. Namhlanje nje nesifiso ukuthi ngeke ngichaze into ethi ubani uLucifer futhi obani abangoni, obani abahlubi. Shuthi ngizochaza ngesimo sikaLucifer ne-Afrika yonkana ihlangene kanye nomdali nomhlaba ukuthi kuhlangana kanjani nomuntu ophila emhlabeni futhi izosisiza ngani noma isiza ngani leyo nto leyo. Ukuze uzokwazi ukuphenduleka umbuzo othi kungani uNkulunkulu wayengambulali uLucifer ngoba esuke wayesemletheke emhlabeni. Ubani uLucifer? uLucifer umntwana odalwe nguNkulunkulu noma ingilosi edalwe nguNkulunkulu ukuthi ikwazi ukuthi imlekelele yenze izimiso nezinqumo zonke uNkulunkulu ayemthuma zona. Njengomuntu owayembhekele ifa lakhe. Yini ifa likaNkulunkulu? Ifa likaNkulunkulu yizulu nomhlaba nakho konke okuphakathi kuwona ifa likaNkulunkulu, njengoba ethi udale umhlaba nezulu nakho konke okukhona okuphilayo kephi emhlabeni wakhe. Ilona-ke ifa likaNkulunkulu leli elingabantu abaphila emhlabeni, iy'lwane nakho konke engazakwethu ungeze linkande kakhulu. Uma-ke esemdalile wathi ungolusa ifa, sho ukuthi wayembhekisa, wayemqaphelisa, ethunywa, emthembile kwazi ukuthi abheke izinto zikaNkulunkulu njengomntwana ethembiwe. Njengoba nakwazi uma unomntwana ekhaya ubokwazi ukuthi ifa lakho lelo uphinde futhi izinto onazo ekhaya uyoziphinde uzigadise indlalifa yakho okuyiyona ezokwazi ukubhekisa izinto zakho, into ekanjalo mntakwethu. Ngokuhamba kwesikhathi-ke uma esona esokhombisa ukuthi usenamandla phezu kaNkulunkulu, akakuthandanga-ke lokho noma akubanga yinto enhle, ngoba nawe uzokwazi ukuthi izinkabi ezimbili azihlalelani esibayeni esinye bakwethu esisodwa. Ngaleyo ndlela ngokwenza kwakhe kanjalo esezibona ukuthi unamandla ngoba uNkulunkulu wayebanikezile abantu iqine amandla ukwazi ukuthi kube khona izinto abakwazi ukuzenza ezizithi azibe ziyimangaliso, kodwa hhayi ngaphezu kwakhe uNkulunkulu. uNkulunkulu-ke wabe sebona ukuthi lo muntu usenza lokhu angamthumanga khona, useyazenzela, usenezinto izinqumo azithathelezwa ngaphandle kokuthi kube umthetho noma kuba yizwi likaNkulunkulu, ngokuthi phela amthume njengomntwana oyingilosi yakhe. Wabe-ke seyamdingisa engenza kwethu. Ukumdingisa kwakhe vele umdingise vele uselenzile izulu nomhlaba nakho konke kukhona phakathi. Ngalesi sikhathi ekhishwa wase wamhambisa, wase wamxosha kanye nezibu. Kwase kuyaliwa kodwa ngaphambi kokuthi umxosha akubanga yimpi wayengenzeka kwethu, uthole ukuthi nje kuzothiwa phuma uhambe. Wabeselwa ngoba wayeseneqebana lakhe noma nehlandlanyana lakhe elalimsapotha noma elalikade ihambisana naye kuyona yonke lento aseyiqalile-ke elalimthemba-ke webafowethu. Kwabe sekuyaliwa-ke ngenzeka ukuthi kwaliwa kwaze kwaba uyanqotshwa, wase wabaleka waze wayofika phansi lapho uNkulunkulu ebekwe khona abantwana bakhe nganza kwethu abakhona-ke emhlabeni. La afika wela khona, wafika wawela emhlabeni ehamba nobani? Nabantu ayephume nabo bemkhethile ukuthi cha, bembone ngathi unamandla. Ngalokho kwenza kwakhe, ngaleso senzo sakhe, wabe seyashintshwa ngoba basethola isiqalekiso. Waba yilesi simo sokungabi ingilosi, kodwa wabe sethola isiqalekiso isiqalekiso uma ngithi nje mhlawumbe njengekhesi. Labo bafundanyana bakahamba nabo babe sebeyaqalekiswa, babe sebeyashintsha, bangabi abantu, baba yisilwanyana. Wabe seyashintsha, wangaba ngumuntu njengoba kade edalwe njengomuntu oyingilosi, wangabesaba iqhawe lasezulwini, wangaba esaba isikhonzi sikaJehova ngoba ephikisane nomdali wakhe ngowayemdalile. Wabe sebeyaqalekiswa engenza kwethu, wabe seshintsha nesimo sokuba umuntu, waba isimo sobulwane, kodwa ekubeni umzimba wawudalwe waba umuntu. Ngiyaxolisa noma ukuthi ngithi uma ngixoxa le ndaba uthi hawu, wawubonaphi lokho, wawutshela ubani? Cela uNkulunkulu akutshengise noma akufundise, afike nje ekulaleni kwakhe akufundise izinto, futhi uma kufanele afike kuwena akuxoxele ngemlando yokuxoxela, ngaphandle kokuthi uzohamba ey'ncwadini uyokuthola nje lokho. Ngisayokuxoxela nangolunye usuku ukuthi mhlawumbe uma ufisa ukwenza uyokwenza kanjani, mhlawumbe wenze njani, angazi ukuthi khona into enjengaleyo. Wabe-ke siyaxoshwa ngenza ukuthi ukuxoshwa kwakhe wahamba-ke waseyowela endaweni yasemhlabeni. Emhlabeni uke usefica abantu uNkulunkulu akathokozanga, abajabula ngabo, ababizwa ngokuthi abangoni,
ababizwa ngokuthi amahlubi, ngezinhlangothi zonke zokuthi uNkulunkulu abadale ngazo iy'ngane zakwethu. Abantu abangoni, abantu ababizwa ngokuthi abangoni, abantu abakanjani? Abantu labo uNkulunkulu abadalile abangasenzi isono, abahlale behlambulukile, abamnene, abathobekileyo, abagcina isimo somdali njengale ndlela abadale ngayo, abangaphikisananga nokuba yilento abayiyo, abangakuphikanga indlela abayiyo, abangazishintshile indlela uNkulunkulu abedale yiyona, ababunene, abahloniphekile, abahlanzekile, abanomoya omusha ohlambulukile njengomntwana ozalwe izolo, abangazi okubi nokuhle, kodwa baphila ngale ndlela lena uNkulunkulu abanikeze yona, kube nguye oyalela noma olawula izwi phezu kwabo. Kwakuyilabo bantu wabagqokisa ngendlela afanele begqoke ngayo, ajabule, athokoza ngayo, njengalokhu umhlaba wawudale ngaleyo ndlela. Yonke into ababeyenza benza ngezimiso zonke zakhe, njengoba shuthi ake ngithi njengoba kutshala isihlahla wayezithe wadala imfula athi wena mfula uhamba la, wena sihlahla uyomila la, nabo babenza lokho kuzenzakalela kubona, bazi yena njengomdali wabo, futhi bekholelwa nasemvelweni, bekholelwa nakubantu basemakubo abadlulile ababizwa ngokuthi bayithongo noma bayidlozi labo, ngokubalawula nokulalela imiyalezo eqhamuka kubantu abasuke sebedlulile basemakubo, noma futhi sebezohamba bekhomba ukuthi cha, sebebona indlela yokuthi yonke into yabo yayisobala, ingenzima, uhlambule, becebile ngoba uNkulunkulu wayebaphile. Bayalelile ukuthi niyodla lokhu, lokhu aniyokudla, nidle lokhu, lokhu aniyokudla, ehlukanisile zonke izinto kubona. Luqhubeka makuhamba isikhathi, indoda exoshiwe noma ingilosi exoshiwe noma ingilosi yahlulwa isiyajika, isibona-ke ukuba nomona noma nokungafisi ukuthi abone umdali wezulu umhlaba ejabula ngalabo abantwana bakhe, ngoba wayebaqambe kanjani ukuthi wayebadale kanjani ukuthi uyajabula ngayo, uyathokoza ngabo ngendlela abenza ngayo, uyabona. Wabe-ke sekuvuka-ke impi yakhe yangaphela ekuthweni uzomnqoba kanjani uNkulunkulu, kodwa iyona yiphi futhi enye indlela angenza ukuthi uNkulunkulu adumale ngalabo bantwana balapha emhlabeni. Wabe semema-ke impi enye yakhe azohambisana nayo, ayikhande, enze ibutho lakhe elisemhlabeni ezokwazi ngayo ukuthi anqobe ibutho likaNkulunkulu alidala lapha emhlabeni, ukuze uNkulunkulu adukelwe abantwana bakhe. Njengoba ngangachaza ngomisa ukuthi impi esibhekene nayo bakwethu lapha emhlabeni akusiyona impi yokuthi nje ngoba silwa nje noma sibhekene angazi zokuchaza ngithini. Le nto iyimpi ephakathi kaNkulunkulu nanangu uLucifer, njengoba ewayedala uthi uLucifer uselilusa lapha emhlabeni ngokubi-ke manje eselifaka kephi ehlathini noma endleleni eya ebumnyameni, ukuze kube kanjani, ukuze phela laba bantu uNkulunkulu ababize ngabangoni abadala babeke-Afrika ukuthi beze bengafiki kuye, ngoba bebe sebengcolile, bebe sengasahlambulukile, bebengasafanele ukubizwa ngey'ngane zikaNkulunkulu ngokupheleleyo, ngoba esebangcolisile, esebefana njenganaye, wase wamema izinto ezingafunakali kulaba bantwana bakaNkulunkulu ukuze benze lokhu okufunwayo wuye, bahambisane naye khona phela bezongcola, bengabe besafika endaweni kamdali wezulu umhlaba bengcole, into kanjalo. Wase waqala wafaka izinto ukuthi abashintshe indlela abaphila ngayo, abalahlwe kwabo, abenze lokhu okusha. Ngenkathi ngibhekele kwenzeka-ke ngane zakwethu baphucwa nezinto, bahlupheka, bakhala. Vele phela uma uhlupheka ukhala ulambile uzokwenza noma yini kushiwoyo, futhi kungekho kuhle, kwakungenziwa futhi nalokho kahle, kwakwenziwa ngendlela yodlame, indlela yokulwa, beshawa, benziwa konke, bethiwa shiyani lezi zinto enithi yizona, esememe abafana badla insimbi, abathanda imali, abangenanembeza, abangenawo uzwelo, wababiza wazobathuma ngapha, wabamema, bathembisa igolide nesiliva abayolithola la azi khona ukuthi yizwe uNkulunkulu owayelithembise bona okhokho bethu kusukela kudala. Ngizokhuluma nje kuhlehle ngisho ngemva. Ngaleyo ndlela wey'ngane zakwethu wabe seyobathuma wabathola ukuthi bakuphi, wabathola ukuthi bangapha
e-Afrika ngale ndlela kwakubizwa ngalelo gama wasuke usubizwa nge-Afrika. Wabe sebathuma bathola lapha-ke wase wabangenisa-ke kuyona yonke into. Yona yonke into nje. Waphinda futhi uNkulunkulu wazama ukuthi uyabaqoqa, waphinda wabuya njengoba esephinde wabuya namanje. Angifuni lokho inkantankulu khona wangithethisela ukuthi uyakuchaza kakhulu. Ngaleyo ndlela njengamanje into eyenzakalayo ngenza kwethu, uLucifer ufuna ibandla elikhulu kakhulu azonqoba ngalo uNkulunkulu. Shintshisa iy'ngane ukuthi azingahambi le mikhosi yomhlanga, azingenzelwa imemulo, azingaziphathi kahle, azingahloniphi abazali, azibophe abazali, azizale zijove zina-12 years. Yonke lento iqhamuka emva kodwa unezisebenzi zakhe zokulwa nomuntu owayedaliwe kuthiwa ubani? UNgumnguni. uLucifer ulusa ifa likaNkulunkulu ulufuna lichithekile ngoba efuna ukuhlula umdali wezomhlaba, ngoba waxoshwa ngoba ezibona ukuthi umntwana unamandla. Kulungile-ke yonke lento lena uyayikhipha. uNkulunkulu udala ukuthi umuntu masefika eminyakeni ewu-15 years noma eyi-15 masenzela umchambuso. Uzokwenzelwa kanjani umchambuso usufike ku-12 years wena usuwenze nama-abortion? Ukuhlakanipha konke lokhu ukuthi masufika eminyakeni ewu-12 uyakuvumela ukuthi hamba usungahlangana nomuntu wesilisa. Ukala ngalesi sikhathi ungakafiki ku-15 years othi yenzelwa izinto zakini ekhaya lakini. Aphinda athi masuno-18 usuvumelekile ukuthi usunelungelo lokuthi wena usungathandana nomuntu ongakanani, umuntu usumdala usukhulile. Uvimbani futhi lapho? Uvinjwa into yokuthi masufika eminyakeni ewu-21 kufanele kwenziwe wena ini? Umemulo wakho. Usokwenziwa kanjani esigabeni esikanjalo? Ngoba yonke lento ihambisana nokuthi masufika 15 years akufakwe izalukwazi ezizohamba manje zikuthathe uze kufike ezizalukwazini ezokufunela umendo. Kufika ku-21 years kufika izalukwazi ukuthi uziphathe kahle usulilungela ukuthi umendo, kodwa yena uthi 18 usungazikwazi ukuthi uthole umuntu uyiphikanisa yonke lento ebekwa umdali wezomhlaba phezu kwabantu abadala ukuthi babangoni ngezinhlobo zonke zezinsiko kubantu ngokuhlukana kwabantu ngezinhlanga zobuzwe be-Afrika. Yonke lowo mthetho uyayiphasisa. Angazi mina ngilandela yini. Athi umntwana uma emshaya ekhaya ngoba nakhe wonile, wena mntwana mbophe umzali wakho. Uyayizwa loo nto? Uqeda inhlonipho. Ingakho kugcwele iy'ngane ey'ningi la ngaphandle ezingabalaleli abazali ezibashaya abazali, ngoba uqede wavala konke lokho, ngoba exova yonke indlela yokuhambisa umuntu ukuthi ukhuliswa kanjani. Hhayi ngoba ulwa noNkulunkulu. Wabathatha bonke laba bantu wabenza isigqila, wasusa amakhosi wafaka abantu abahulumeni. Wenza ukuze kube kanjani? Ngoba umthetho ubuphethwe amakhosi ukuze kwazi ukulawula, ahambise ngendlela yesiko eliqonde nomuntu, ukulawula inkosi izolawula isizwe sayo. Wathi basuseni laba kubuse umbuso kabani? Kahulumeni. Uhulumeni ophethwe ngubani? Ophethwe nguyena. Ngeke sikufihle lokho, sizokusho nje. Ophethwe uyena. Umthetho abalawula ngawo awuthathe awudwebe. Athi batsheleni ukuthi sebengaganana bodwa, batsheleni ukuthi sebengaganwa ubulili obufanayo. Ngiyaxolisa kubantu abangizwa ngikhuluma kanje. Ngizama ukuveza into ethize lana, ungilalele ngendlela yokuthi ungangibuki ngeso lokuthi ngizitshela ukuthi ngiyazi wena wazi lokhu. Mina ngikhuluma la umlando okhona owenzekile osaqhubeka. Wena uzoyikhethela ngoba unelungelo umnikeze uhulumeni wakho. Mina ngiyazi ukuthi uhulumeni wakho usebenzela uLucifer ukubulala indlu emnyama kade ingane usenzela khona, ukuthi kungenzeki intando kaNkulunkulu ngoba befuna ukumnqoba uNkulunkulu, ngoba uLucifer waxoshwa emazulwini ngokuthi waseyitshela ukuthi unamandla. Manje usezobamba abantu abamnyama ngoba ethi uyini uNkulunkulu athi laba bantu aboni, ufuna ukumprove ukuthi bayona-ke, kodwa
ebebafaka ebugqilini. Ngicela ukudlula lapho. Uthumela-ke yonke le mithetho, wabathatha labantu abenza igqila sakhe. Benziwa igqila zabelungu, abelungu bethunywa nguye behlangene. Ngeke uze ungitshele ngalabo bantu abelungu basebenzela kakhulu uLucifer kakhulu, ngoba kubuza ngoNkulunkulu ngeke bekutshele lutho vele. Abekho nasey'ncwadini ey'khomba ukuthi uNkulunkulu uyamnina-ke nifunde iy'ncwadi, akaze awubazi ukuthi into yabo ihamba igcina kuphela badila nemali nokutshontsha nokubulala. Hhayi-ke bonke ngoba khona sebeshintshile, kodwa nje imvelaphi yabo injalo. Abanabo ubuntu, abafuni kube bona, futhi angingabagxeka, angingangeni kakhulu bona. Ngaleyo ndlela into ayenzayo-ke, wasethatha abantu abamnyama wabenza-ke izigqila zokuthi bayohlezi bamukela le mithetho ebafaka laphaya ebumnyameni ngaso sonke isikhathi. Wena muntu wase-Afrika, ngizokutshela nje isigqila sokusebenzela uLucifer. Imithetho ophila ngayo ikulawula ukuthi uzowenza umthetho kaLucifer. Indlela ophila ngayo, indlela ogqoka ngayo, indlela okhuluma ngayo. Wonke umuntu nomuntu unobugqila buthwele ngesifuba sakhe khona esaphila emhlabeni. Ukuze kube kanjani? Uma isigqila sikaLucifer, uma usigqila sento engafuna umdali wezulu umhlaba, wena ongathanga ukuthi uzalwa wabuyenza. Eyi, ngiyaxolisa ukukhuluma le ndaba ngoba ngizama ukufuna indlela enizoyiqonda ngayo, kodwa ngisho ukuthi kunabantu abazodideka ukuthi ngifuna ukuthini. Into engiyishoyo, indlela esiyiyona e-Afrika iphethwe ukuthi sizigqila zokufakwa ngenkani emthethweni kaLucifer khona sizokwenza intando yakhe. Ususwe konke lokho ukuthi ngisho ungathi ufuna ukuba nezwi lokuthi ngifuna kwenzeke kuthi la ekhaya lami, cha, uhulumeni uphethe ngomthetho wakhe ngisho ekhaya lakho. Uphethe ngomthetho wakhe, ongasiyena umthetho wakhe naye owumthetho olawulwa abangemuva kuyena, abangemuva besebenzela le nkinga yalento esikhuluma ngayo lapha. Lawa besephasisa nemithetho yokuthi ungabudayisa utshwala. Umuntu owumngoni awufunakali umzimba wakhe uhlezi usentweni eyisidakamizwa esithize, ngoba loyo muntu usuke sebuswa umthetho wamanye futhi abanye onkulunkuluwanyana, amanye ama-gods athize ezilwanyana. Ngizokuxoxa lokho ngaleso silwanyana. Akafunakali umuntu ethi ephila emzimbeni wakhe ebebuswa into ethize, uyisigqila saleyo yinto. uNkulunkulu angiphe nje indlela yokuchaza lento. Uma emzimbeni wakho wena noma endleleni enophila ngayo kunento ekubusayo, uthi yazi angiyithandi indlela engiphila ngayo, angisakuthandi ukwenza kanje, yini ukukhathaze lokho? Ingoba umoya nomphefumulo wakho kanye neso lesithathu liyakutshela ukuthi akukona lokho okuphilayo, angikhululeki. Ngakhathi nje ukuthi uyibuze imibuzo, angisayithandi indlela engiphila ngayo, angisakuthandi ukwenza kanje. Leyo nto ichaza ngokusobala ukuthi uyisiboshwa sesigqila sento abanye baze bethi isono. Uyisigqila sesono. Isono sifika nobani? Sifika naye empilweni yakho. Esithunyelwa ngubani? Ethumela abaphathi bomhlaba abahlehlisa amakhosi ayemisa umthetho njengoba unjalo ukuthi umuntu wenza kanje, umuntu ningasho ukuthi ungcono kabi abelungu abafika nokuthi uyisigqila noma ungasho njalo. Nabo bayokutshela, bayakwazi ukuthi umuntu omnyama uyisigqila sento yonke efakwe kuyena ayiphilayo. Yonke ngisho ungayicala emasontweni kuthiwa yizono, usho njalo, kuthiwa isono uNkulunkulu angamhluli ngani uLucifer ambulale. Uyayizwa leyo nto? Leso sono leso akusona isono sikhethile, yinto efakiwe yalethwa nge-training
kuthiwa philani kanje. Kwaya kwaze kwathiwa sishintsha kuthiwa unelungelo. Shuthi kahle uvumelekile ukwenza noma yini engasiyona ebhalwe esweni lakho lesithathu kanye nomphefumulo wakho. Inyama yakho iphiliswe ukuba isiboshwa sokwenza okungayisizona. Ngaleso sikhathi wenziswa lokhu okungayisizona wena. Iso lakho lesithathu nomphefumulo wakho ubokwazi ume kule ndawo edonswa yilokuthi ubambile umphefumulo wakho kanje. Ifana nala uthola ukuthi khona umuntu mhlampe ubenza kahle namabhizinisi, sibonele unamabhizinisi unani noma uhlakaniphile, mase kusuka abathakathi behambe beyomvala into ekanjalo. Naye uLucifer usebenzisa leyo system ukuthi avale ukuthi ngeke uze ukubona, avale into ekhulula wena ngaphakathi ukwazi ukubona izinto ezinkulu, uzwe uNkulunkulu ekhuluma nawe, uzwe abantu bakini bekhuluma nawe ngoba baphila kuwe emzimbeni wakho, emphefumulweni wakho, ukutshela umoya wakho ukuthi no, lento lena kusiyona. Ubufakazi balento engishoyo, ubobona ukuthi umuntu akanqeni ukuba nomngani okahle nje osontayo, yena mhlampe engasonti, abe nomngani ophuzayo, yena engaphuzi. Kwenziwa yinto kuzwane. Yingoba isitha noma idimoni noma izingilosi zobumnyama zikaLucifer zibekela eduze. Waba nje nento ethize noma bazokuletha kancane kancane usizi. Into yokuqala ozoyenza uzobuza ukuthi mina ukuphuza ngaqala mzukwana kwenzeka ukuthi. Mina ukuganga ngaqala kwenzeka ukuthi. Yingobani? Ngoba kuvele bakuletha leyo nto basuke befuna unqoba umphefumulo wakho bawubambe usebenzele. Ngasikhathi ungena kulento, uyenza lento, ugcina ubuswa yiyo. Ngasikhathi kubusa wena yonke lento le, uyadeda kancane, uyaphela ubuwena. Ukuphela kobuwena, bokukhanya kwelambu kuwena, uyafiphala emahlweni kaMdali wezulu nomhlaba wakho. Yazi ngobani? Ngoba yena wakahambisana nayo yonke lento. Hhayi ngoba kuyicala lakho, yingoba umoya kaLucifer ufana nengonyama ebhongayo, ifuna abafana nawe, mngoni kaNkulunkulu wase-Afrika. Ungayisoli wena, kodwa uzibuze umbuzo ukuthi kungani ngilokhu ngenza lento? Kungani lokhu ngiphinda into eyodwa engangijabulisa engithi mase ngiyenzile ngiyisole ngayo? Uqale lapho. Ngalesikhathi uqala lapho, yila kuzovuleka kahle khona umoya ukuthi oh, wena uphuza kanjena nje, umbethwe uLucifer ukuthumela abantu bokuthi bakunike lento kalula, uyithole kalula mase bethatha okuhle bekubeke lapha, uphunyukwe imali, khaleke imali uyiboleke kumashonisa, wenza ukuthi yonke lento isikhathi uboleka imali kumashonisa, umashonisa wakho naye ngokwakho uyingcolele, usekusebenzisela isandla semfene ukuthi imali ihlezi iphunyuka. Omunye nje womoya loyo. Uthi uyabona nabi nokutshwala ngapha. Yebo, lokho sekuokunye lokho ukuthi wena umbethwe nawo umoya wani waxanga, uyabona? Hhayi ngoba kuwuxama kuphela. Yonke lento iphethwe wonkulunkuluwanyana abathize abakhona emhlabeni, sezilwaneni, isebantwini. Khona uNkulunkulu wabantu, kube isezilwaneni, kodwa umdali wezulu nomhlaba ugoqe konke, kodwa ngamakhosi ezizwe zihambe lezi zinto zibe khona. Ngoba kukhona inkosi yesizwe, kuzobe khona inkosi kuthiwa nize nisho ukuthi eyasezibeni, umnikazi wamanzi. Kusho nini? Nithi umnikazi wamanzi kodwa kube kukhona nofishi ezibeni, ngisho njalo. Kuphinde kube khona nithi lapha inkosi yezilwane, nithi ibhubesi kodwa zibe zikhona ezinye izilwane, nithi nisho njalo. Ngezigaba yonke into inalento ekuthiwa iking yakhona. Nasi sibonele isincane nje, kukhona ngisho iy'nyosi.
inyosi zine-queen yakhona ezigobelayo. Yonke into engaphansi komthunzi welanga edalwe uJehova inayo inkosi yakhona ekwaziyo ukulwa nawe, ekwaziyo ukuthi lona mangase ngisondele kuyena khona lento engizoyithola. Angazi abanye baze bayibize ngokuthi ungangeni futhi lapho. Uma isondelana nawe ikhona into engizoyithola kulo muntu. Ngaleyo ndlela ngiyazi ukuthi abantu bazodideka ukuthi ufuna ukuthini. Ngithi mina bheka umoya olethwa uLucifer empilweni yakho. Ubheke umoya osetshenziswa uLucifer ukusebenzisa abantu abaseduzane kwakho ukona ukukhanya kwakho. Ngizoxoxela enye indaba ukuthi nithi nina ningabakhethiweyo. Ngiye ngizwe mhlawumbe khona nje umuntu sengimuze engangamuze ukuthi igama lakhe ngiyakhohlwa. Nokuthula ojwayele ukukhuluma ngama-chosen one, yabona. Ngibuke ngithi akusikona lokho kuphela. Wonke umuntu wase-Afrika ongumngoni wayekhanya noma uyakhanya noma uneso elikhanya ngaphezu kwayo yonke into esemhlabeni ingakhathi uNkulunkulu ngikudalile namuntu ngase ngithi uyobusa ngaphezu kwazo zonke izilwane eziphila emhlabeni. Uyabona, ukunikeza amandla ukhanya kakhulu kunalezi zinto lezi. Uma ukhanya kakhulu ngaphezu kwalezi zinto lezi, ziyakwazi ukukhothamela, ziyakwazi ukuthi zingabi bikho la kukhona khona wena. Ngokwemvelo nje ubuhlakani bakho, amandla akho awama lokho akhuphuka njalo. Ngasikhathi uhleli uhlambulukile, ngasikhathi wenza lokho omdali wakho akufuna uzibuyisele kubeni ungubani wena. Uyakhuphuka ilambu lakho liyakhanya okudlula ngisho izinto zakho zenzayo zilula ukudlula umuntu owenza noma yini. Iy'nkinga zakho zincane. Yingakho-ke kuthiwa khumbulani okhokho benu nibalungisele ingoba badukiswa abokufika. Babashiyisa zonke izinto. Yilawo macala agcine sevuka kubona ngathi kubona. Efanele thina siyenze njani? Siwalungise ngoba angene esikhisini abangasikhethanga. Esakhethwa ubani? Iloya owathi hambani noshala abantwana beze bengafiki kumnikazi wabo. Athi umuntu la ekhaya kulokhu ekwenzeka into ewumkhokha. Hambani nikulungise lokho ngoba akusikona ukuthi kwaba yicala leni. Into eyafakwa kubona ngenduku. Hayi kahle. Isikhathi esiphila kusona siyazishintsha. Isikhathi esikusona sifuna ukuthi wonke umuntu ahlangane, kuhlangane ikhona into ebengizongitshengisa kodwa ngitshengisa. Ahlangane ngomoya nangendlela esicabanga ngayo, nangendlela esisizana ngayo, nangendlela esibuka ngayo izinto. Singaxabani, singakhombani. Kakhulukazi kubantu ababangoni. Labo bantu bamehlo e-Afrika yonke. Uma behlangana bethi kanjena, lento izokwazi ukuthi inqotshwe yonke lento esibhekene nayo. Ngoba isikhathi sikusona sikhombe ukuthi bayahluleka, iyahlulwa impi kaLucifer njengamanje. Kodwa into abazama ukuyenza, bazozama ukuxova nina nibe yingane enizolwa nodwa, nikwebhane nodwa. Mama nikwebhana nodwa bazoninqoba. Kodwa maningakwebhani noma ngabe yiphi indlela okwenzeka ngayo, into efunakalayo ukuthi ubuyele ekubeni uwena, umazisi omunye owakini, umsizo omunye owakini, ubambisane naye. Mase kuba ukuthi kukhulunywe ngezwi elilodwa lokuzwana njengabantu abangamehlo e-Afrika. Bayazazi abantu abayiso le-Afrika. Khona abantu uNkulunkulu abadalile bayiso le-Afrika njengoba ngibeka ukuthi kunabantu ababizwa ngokuthi babangoni ngey'gaba-ke ezehlukene. Ngizothi ukuyiqhubezela noma ngizoye ngithi ukuchaza enye into engizoyichaza. Ngale ndlela ngalokho engikukhuluma la, musa ukuzisola wena ukuthi ngenza ukuthi nginesono, kunjani. Yonke into eyenzeka empilweni yakho
ifakiwe. Okusho ukuthi kuvuke okhokho bethu bonke bame ngey'nyawo, bavuke ebantwaneni, bavuke kuthina, bavuke kumoya orawunda noma o-circulator emzimbeni wethu ukulwisana nesimo esenzeka ngoba siside isikhathi esingaka. Ngisho umhlaba uyayiphikisa yonke into engabanga iqiniso phezu kwendlu emnyama kaNkulunkulu. Uma kanjalo, ngiyacela ukuthi ningabangi inotho. Ngiyacela ukuthi ningabi abantu abazokwebhana bodwa. Indlela abazonifaka ngayo ekutheni ningaboni ngasolinye iyona ezokwenza ukuthi ninqotshwe nina, niphinde nicindezeleke. Kanti vele laba bantu abaphezulu, ngeke ngize ngikufihle, ibona abayizigodlo zikaLucifer ukwazi ukulawula nokuletha kalula umthetho ozocindezela wena uqhubeke wenze lento ongahambisani nayo, engayisiwena, abangayivumi ukuthi uyenze. Kuningi abakufaka yenza kwethu. Kuyimanje abanye bethu badukile balokho bethi, hayi ayikho indaba yedlozi, hayi ayikho indaba kaNkulunkulu. Baphika beze bephike ngisho uNkulunkulu. Ngiyibuza ukuthi kanjani yabona? Kanjani? Ngiyanicelisa nami uNkulunkulu ukuthi uthi uma uhleli wedwa ucabange, ucela uNkulunkulu akukhanyisele okuyikona. Akukhanyisele okuyikona, uzozikhumbula uzixolele wena ngaphakathi lakho. Uthi ngangingakukhethanga lokhu engizalelwe kukona, kwangakhethwanga okhokho bethu, kodwa kwakuwumbango osuke emazulwini kwalahla umuntu lapha wahlulwa, wasezofuna ukuthi ahlule uNkulunkulu ngathi. Ake ngikulinganisele ukuthi nizongibuza, kanti yini uNkulunkulu angamhluli uLucifer? Le nto ihamba ize ifike emabandleni. Nangu umfundisi aqala ibandla abe nabathize abayibona abamalunga ebandla nabakhokheli ney'nceko ey'thize ey'khona. Ithi isuka inceko ey'ngane zakwethu ibisiyibona ukuthi inamandla ngaphezu kabani? Kamfundisi. Ngeke ngibuze mfundisi, ukuthatha inceko yakho uyenze njani? Uyibulala? Awuyibulali. Uthi ngoba uzibona ukuthi unamandla, phuma uye lapha ngaphandle uyovusa ibandla lakhe elithize, uye uyidingise. Bakhona benze njalo. Ngibuye ngize emakhaya, uma ingane yakhe isikwehlula isizibona baba wekhaya noma mama wekhaya isinamandla okungangaphezu kwakho, kuke kusuke wena ubale kushiya ikhaya? Awulishiya ikhaya. Uyalimela umkhomba indlela, uzubiza omakhosi usibani bani usengehlule, umkhomba indlela. Indlela efana nse neyenziwa uNkulunkulu ukuthi ngeke aze ambulale ngoba wadalwa nguye. uNkulunkulu akabulali ngoba uNkulunkulu kunene. Unalento ethi umuntu uyamlinda akaze eshintshe inhliziyo yakhe kanye nesimo sakhe nomphefumulo wakhe azisole, njengoba ngichazela ukuthi yibhekisisa indlela ohamba ngayo ukuthi akuyona yini ukuthi umemwe inhlangano yobubi ukuthi uzithole usuphakathi kwayo wenza ngaleyo ndlela. Naye fanele ngabe uyazisola, akazisoli kodwa usafuna ukunqoba kanti engeke aze anqobe. Akwenzeki kanjalo. Njengoba ngichaza nasemabandleni bakhona baphuma aphume neqeqebanyana lakhe ayokwenza iqeqebanyana ngoba usezibona ukuthi unamandla akasafuna ukulawula kodwa akabulawa. Nasemakhaya iy'ngane siyibona sinamandla akushiwo ukuthi akabulawa, uyaphuma hamba. Kodwa masephumile uthole ukuthi usezolokhu engcofa labaya, usezolokhu efuna ukuthi labaya abasele abaguqule ukuze ezothola iqeqebanyana lakhe ngoba uyazibona ukuthi wabheda kangakanani noma wenza ububi obungakanani, kodwa ngoba akakwazi ukuzehlisa ngeke akwazi ukuthi enze kanjalo. Ziningi-ke izinto azifakile ngaleyo ndlela. Wafaka ngisho ukudla okungafunakali emzimbeni womuntu owumngoni uNkulunkulu athembele kuyena, uNkulunkulu athokoza ngaye. Bafethu ngicela uma lana ngizobe ngenza ividiyo ethi iziphi izilwane ezisemhlabeni ezikwazi ukuthi zakhe umuntu, ezikhomba umoya womuntu omuhle noma ezikhomba umoya womuntu omubi, ozidlayo noma ozibona. Ngeke ngichaze ividiyo enjalo ngoba kunabantu athi umuntu ngiphupha ibhubesi, ngifuna ukukuchazisa kusho ukuthini lokho kuwena, ngifuna uyihlungu ukuthi ungena ngaphansi komngoni noma ungena ngaphansi kwabani.
khona uzokwazi ukuthi ushintshe le ndlela lena, khona uzokwazi ukuthi ngalesikhathi ukhupha umoya wakho, kunabantu abazothi, Nkosi yami, nganzi ukuthi ngihamba ngothwasa ngahlambuluka, kodwa ngiyibona izinto. Ubone ukuthi uyiphatha kahle ukuthi akayiboni izinto, yingoba kunezinto azidlayo ezingafunakali kuyena, noma ezenzayo ezingafunakali kuyena, noma ezenziwayo ezingafunakali kuyena. Ufunakala yena ehlambulukile, esebenzisa le nhlobo yalezi zinto engizoyibala evidweni elandelayo. Uyabona? Cela ukuthi okwanamhlanje ngime la, nisaleni kahle.